Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Mkhokha the case wanamhlanje mhla ka-5 February 2025. Umabusi ubuza uSiphamandla ngokufa kukamkhulu wakhe omncane ukuthi kwenzeke kanjani ngoba bekade enaye useshonile. Wazibalisela abakithi umkhulu esho khona ukuthi yena akazi lutho. Kodwa indlela abeyiyona umabusi uze wakhomba ngisho uzamcolo ngomunwe. Wathi uSiphamandla akazi amenze lutho. Umabusi nje ubemngelilodwa ethi uyena agcine ukukhuluma naye. UMaMzoba uyathandaza ukunxusa uMthembu ukuthi engathi uDifa engasinda, kodwa ekusindeni kwakhe ufise engathi engangabe sakhuluma lutho alutshelwe uGabisile ngoba yena uMvelase wamjezisa kwanela ngenkathi emhlalise ngaphansi kwamazi. Manje akaboni ukuthi ukulindele ukujeziswa futhi ngalento abayenza noGabisile. Kuthe kusenjalo kwavele kwawa isithombe sikaMthembu. Kwathi kusenjalo futhi kwangena uGabisile wabuza ukuthi kwenze njani. Wamtshela uMaMzoba ukuthi uthe ethi uyathandaza kwaba isithombe sikaMthembu. Washo uMaMzoba ukuthi akazi ukuthi kusho ukuthini. Wathi uGabisile maybe kusho ukuthi kusazoba shubela. Wathi uMaMzoba ungayisho loo nto Gabisile. uSifacile uyaphupha and akaphuphi kahle. Kuvele kuqhamuka uMaXimba amvuse ebese yamvusa emva kwalapho abuza ukuthi kwenze njani. Amtshele uSifacile ukuthi kukhona okurongo kwenzeka emndenini wakwaGumede. uMthembu yazama ukumkhombisa okuthile. KwaMthembu bahlezi kosofa bakhuluma indaba yokushona kukamkhulu omncane ukuthi kwenzeke kanjani ngempela lapho akekho owaziyo. Ebese ethi uMzamcolo akufanele amaphoyisa. Abuze uMabusi ukuthi bazothini emaphoyiseni. Asho uZamcolo ukuthi bazosho ukuthi umkhulu omncane ushone kanjani. Kuthe kusenjalo kwangena ingane kamkhulu omncane ihamba nobhuti kaMaMzoba kanye nomakoti wakhe. Uyababona nje ukuthi injabulo igcwele ebusweni. Angithi ufonile umkhulu omncane ekuseni efonela ingane yakhe yamuzwa ukuthi umcemane. Manje ifika ibonga umndeni wakaMthembu ngokwenzile ukuthi balaphe ubaba wakhe. Lapho kaMthembu basokola akekho noyedwa okhulumisa omunye ngenxa yesimo esenzekile. uSifacile ubuya kaMaMzoba akaphathekile kahle ngesizwe samaMzoba ngoba ubengafuni ukuthi ahlale phansi emtshela ngokuthi phakathi wayo akekho kodwa uzobuya. Wathi ethi ufuna ukumlinda nje. Wathi uMaMzoba akamazi nokuthi uzobuya nini. Kanti uzothi ephuma uSifacile abone igazi. Uma ethi uyaphuma ngomnyango nanti igazi esho ukuthi manje inkinga akakutholanga ukuchazeleka ukuthi elabani igazi. uMaXimba bakithi wavele wathi ingane kaGabisile iphuphumile kanti ulwazi ungqondile ubalalele yonke inkulumo yabo. Indodana kamkhulu omncane iyabuza ukuthi kwenzeke kanjani ngoba kade ekhuluma naye ekuseni. Yathi nje kaMthembu bambulele ubaba wakhe waze wazama ukubamba uZamcolo wezulu ngamawashingi. Bamkhuza bakithi lapha endlini. Yasho khona ukuthi ababoshwe ngoba bathwale ngayo ubaba wakhe. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.